Ingakho singenamona, sifisa ukuba bonke abantu beze la sikhona, sizothi umnyango usavulekile, abantu basengasindiswa. Wabafela bonke ukuba baphilayo bangaziphileli, baphilele yena owasifelayo. Webazalwane ningasindiswanga, uma ukhona la ukholwa, isango lisavulekile. Hallelujah. I wish bengihlabelela ngithi isango lakhona lisavulekile. Lithi loculo, isango lakhona lisavulekile, isango uJesu. Inothini? Nawe ungeza ekhaya lami usikhumbulele. Yabo, na ungeza uyiphumelele, uyiphumululele, uyiphumule. Webazalwane, kumnandi kaJesu, asijaho umuntu. Amen. Sinokuthula sila, sinokuthula noma singafa, siyazazi sinendawo. What about you? Wena uyazazi ngathi uhamba ukuthi indawo nayo noma cha? Funda, ncike Nkosi. Niphume ebumnyameni. Niphume ebumnyameni. Ningene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Ningene soko ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Webazalwane, simbizela ekukhanyeni okumangalisayo. Amen. Abaphamisela bonke abathi, mfundisi, siyakufuna lokukhanya okumangalisayo. Phambi isandla la ukhona, ngikukhethisa uJesu. Cha. Ngisho zamukela uJesu, cha. Ngithe kunomuntu ofuna ukukhanya okumangalisayo. Futhi nginebhadi, ngibona inqwaba engaphambisini. Ngathi abazalwane sebeqedile bona, kwenza lokufuna ukukhanya. Angisho ukuthi abantu abangakhona, angibizi altar call. Ngithe abaphakamisa abantu abathi siyafuna lokukhanya okumangalisayo. Ukukhanya ubona ngisho ilayiti. Kuthi kusebusuku bengathi semini, ukukhanya okumangalisayo. Haleluya. Qhubeka le verse, sithandaza, siyathandaza. Verse 10. Mateyu baba. Chapter 2. Sokhohliwe. Sengiqedile, sengivale iBhayibheli. Vale iBhayibheli. Sengilivalile, wena usalivula, vula, thandaza, bisho, funda ivesi. Uphi lowo ozelwe Uphi loyo ozelwe oyinkosi yabaJuda na? Yabajuda na? Ngokuba sibonile inkanyezi yakhe. Ngokuba sibonile inkanyezi yakhe. Kwelasempumalanga. Kwelasempumalanga, from the east. Size ukukhuleka kuye. Size ukuzokhuleka kuye. When your star shine, people.